Sanibonani, themba ukuthi niyaphila. Namhlanje ngizokhuluma ngoKhuzani, umfo kaMpungose. Ngichaze nje mhlampe okuningi mhlampe oku-obvious nokuningi abantu abakwaziyo. But ukumchaza kwami ngimchaza because nginento yokuthi lokhu oku-obvious abantu abakunaki and abacabangi mhlampe ukuthi kuyiqiniso ngaye. Mhlampe ake siqale la, uyabona umuntu onenhliziyo yokusiza abantu, uma engasizile uzwa engazuthi umhlaba wakhe awuphelele uyashoda. So kunzima umuntu onjalo ukumkhuza noma umyekise ukuthi hhayi musa ukusiza ngoba ukusiza kuye kuyingxenye yokuphefumula. Uyabona inhlupheko nangendlela esikhule ngayo singabantu iyakwazi ukuthi uhluleke ukuzibona ukuthi uwubani, ungawazi amandla akho, uzehlise nala kumele khona ngabe awuzehlisi ngoba kwawena uyazikhohlwa. Kanti isitha sona siyawabona amandla akho, siyayibona ne-potential mase sisebenzisa ithuba lokuthi sikushaye ungakawaboni lawo mandla akho ukuthi wena unamandla angakanani. Uyabona uma uwumuntu onjalo abantu abafisi ukuthi amandla akho uwabone ngokuthi belokhu besheshe bekunqande njalo uma uthi wena uyazama ukwenza into, ubezwe bethi hhayi ubokuyeke phela abanye abantu nabo benza izinto, anoke niyeke ukukhuluma senikhuluma njalo, wokuyeke phela nawe okunye kwenziwa abanye abantu. Hhayi nalamabhizinisi akho asemaningi usalikhumbula leli lafeyila ukuthi alilunganga. Anoke nithule phela sibanibani, anoke nidedele abanye abantu nabo bekhulume. Hhayi anikwazi bo nina ukuthi izinto zithi mazenzeka zinidlule ningakhulumi ngazo. Uyabona-ke lowo muntu, umuntu osuke ewazi amandla akhe ukuthi angakanani. Kodwa uzama ukukuqeda amandla ungakaqali ngoba uyazi ukuthi once waqala kuzoba nzima ukuthi unqandeke. So-ke ufica ukuthi ubhekana nezitha ey'ningi ezikubamba useyiphuphu, ey'zama ukukulimaza useyiphuphu because somehow wena uyazibona i-potential yakho ukuthi mina i-potential yami nansi, mina kahle kahle ngubani. Usathi usathi uyayibona i-light ukuthi hhayi kumele ngiye lapha. Mase kusheshe kuqhamuka umuntu obese kubona ekuqala ukuthi uma kwafika lapho uzoba ingozi ungabe usanqandeka. Umfice umuntu egijima eyokuvimba ungakaqali, wena akumele uzame lutho, uzwe kuthiwa anoke ninike abanye abantu ithuba, uyibuze ukuthi hayi bo, nakhu ngibe uNkulunkulu bo, kusho bani ukuthi mina uma ngizama into omunye umuntu akanalo ilungelo lokuthi ayizame ngoba nakho isizanywe yimi. Why ukuzama kwami kubukeka ngazuthi nginomhobholo wemizamo yezinto ey'bekwe phambi kwawo wonke umuntu emhlabeni ukuthi akayizame. Kodwa make nje zazanywa yimina, mina ngithola ama-attack. It's because kunabantu abakubonayo ukuthi uma once wafinyelela lapha angeke besakwazi ukukunqanda, angeke usabambeka, so therefore bahlezi benza ngayo yonke indlela ukuthi bekudonsele phansi. Uyabona lo mbhemu uKhuzani ushawa abantu akazi kahle kamhlophe ukuthi bebezomshaya vele, kodwa ngenxa zokuthi unento yokuthi labantu abafuna ukumshaya mhlampe bafunzwe oku-wrong ngaye, mase ebapha ithuba lokuthi ebabonise ukuthi uwumuntu. Emveni kokuthi ebaphe ithuba lokuthi ebabonise ukuthi uwumuntu, abaphilele ngeqiniso, kanti bona vele vele emqondweni wabo abasazimisele ngokubona umuntu kuyena, sebebona ithuba lokukwazi uku-attack-a bemshaye. So uyahluleka uKhuzani ukubona isilwane kumuntu kusese early. Nginokuthi mina eyi kunganzima ukube i-bodyguard lakhe ngoba uyaphuza ukunuka ingozi. Kumthatha isikhathi ukubona ubulwane kumuntu. So ingakho ke enokushayeka. Izikhathi eziningi akukhona ukuthi mayisuke eshawa umuntu kwenzeka zonke lezi zinto ezenzakalayo. zenzeka ubengazi ukuthi usibanibani ngehle ngishaye or usibanibani uyisitha sami. Usukazi ukuthi usibanibani uyisitha sakhe kodwa mase banethemba lokuthi hayi usibanibani uyisitha sami ngoba akangazi ukuthi ngubani. Mengathola ithuba lokungazi mhlampe le ndlela akacabanga ngayo ngami izoshintsha. Kanti lowo muntu loyo akayimisele ngokuthi kube nobungani nokuzwana kodwa uyisitha esakhandwa saphila nongabe wenza okuhle nongabe wenza okubi la ulahla khona uzokushaya. Uyabona kubi ukuxhaphazeka komuntu onamandla okuzalwa futhi umuntu oxhashazwe kakhulu ebuncaneni bakhe, umuntu okwaziyo ukuyilwela, umuntu okungakhona ukuthi njengoba bemxhaphaza nje akanawo amandla okuyiphindiselela. Kubuhlungu-ke ngoba umuntu onjalo uma eseziphindiselela uba newala. Uma esekushaya ukushaya ngokudlulele. Ufice ukuthi ngesikhathi ehlukumezeka bebethula abantu bejabule bebuka. Uma eseziphindiselela ekhanda isibhicongo mase kuphinde futhi kuqhamuka bona abantu laba bethi hawu ubusungaze umshaye kanjena kungani ungamyekanga kungani wenza ngathi awubonanga as if yena akalimali eh, akabuza ubuhlungu uyabona so abantu abalwa nokhuzani like right now abantu nje abangelutho abantu abangelutho ngampela futhi abangekho ngisho nakwi-level yakhe not ngokwemali noma ngokwempumelelo abangekho kwi-level yabo when siqhathanisa izingilosi namandla uNkulunkulu akawaphe umuntu ngomunye nomunye nomunye so uzozwa komunye umuntu oseceleni othanda ukhuzane ephatheka kabi ethi uyabona nani wemfowethu ukuthi wena njengoba ulimala kanje ulinyazela ukuthi wena uyasiza uma ungaqhela uye kukusiza yazi konke lokho okwenzakalayo kuzothula cha noma engathula ukhuzana kuzokhulunywa noma engenza kuzokhulunywa so ukum-advise ukuthi akayeke ukusiza kufana nokuthi um-advise ukuthi akayeke ukuphefumula because ukusiza it's part of i-DNA yakhe kukuye ukusiza like yinto akazalelwa yona lapha emhlabeni like yinto akayizela la emhlabeni so anga engayeka ukusiza namhlanje uzombona esevumbuka ezama ukuyosiza kwenye indawo ngethemba lokuthi abantu abafani kanti still lo msindo uzovuka so kunento eziningi ke umfoka Mpungose akayiyeka ngoba kwase kufanele ekhethe phakathi kokufa nokuphila umuntu onjengokhuzani lena ke mhlawumbe izodinga umuntu ohlakaniphile umuntu onjengokhuzani umuntu ovame ukuba nezingilozi ezimbili ingilozi emhlophe nengilozi emnyama abantu abaningi abanazo lezo ngilozi ezimbili omunye unengilozi eyodwa ufica ukuthi nengilozi yobumnyama kuphela akanayo emhlophe ufica ukuthi nemhlophe akanayo ebumnyama umuntu onengilozi ezimbili umuntu onobukhosi noma umuntu osemandleni obuholi noma umuntu onogcobo olukhulu so kanjani na uyakwazi ukuthi meyiphimisa into yenzeke so asike sithi ukufisela okuhle ukufisela inhlanhla uma ekufisela inhlanhla kuphi ibusiso ngampela ngampela uyabusiseka uma ekuqanganisela ingampela ngampela kuyenzeka so Kunabantu abanengilozi yobumnyama kodwa benganalo ugcobo lobukhosi. Umuntu onengilozi yobumnyama umuntu okwaziyo ukuthi avele athathe umuthi ahambe eyobeka phambi kwesango lakini enqunu nife nonke or umuntu okwazi ukuthatha isibhamu avuke ahambe eyodubula abantu befe. Ufica ukuthi umuntu onengilozi emhlophe umuntu ofisa ukuthi abantu bephile ethandazela abantu bephile ephilisa abantu enza ngayo yonke indlela ukuthi no matter what okwenzakalayo yena uyonithandazela ukuthi nibe right nongabe uyisosha kuyadutshulwana yena uyisosha leli lama medicals ukuthi yena usiza abantu abalimele na nabanenkinga yena nje uyathandaza ufisa ukuthi abantu bephile so now ukhuzane akanawo akanaso isandla sokubulala akanawo umlomo wokuthi hambani niyobulala usibanibani kodwa ngoba ikuyena lento uma isihlukumezekile ingilozi yakhe emhlophe iyakwazi lemhlophe ukubikela lemnyama ukuthi engazuthi usibanibani njengoba ephila lapha emhlabeni usephilela thina uyasixhaphaza mase umcabango uthi engazuthi empilweni yakhe kukho konke lokho akakwenza kumina engahamba eyokwenza nakwabanye abantu ukwenzela ukuthi eyofunda ukuthi umuntu uyini. Ufica ukuthi yena deep down bengingakhona ukuthi ubemfisela ukufa, kodwa ngenxa zokuthi ingilozi yobumnyama lento akaseyicabangile masiyahamba. Ngeshwa ke uma esezwa kucabanga lokho, ingilozi yobumnyama iyakuvakashela empilweni yakho. Uma isikuvakashela isukusila ekhanda lakho, uyahamba udlule, udlule kabi, udlule ngokusukela abantu, uzogcina usukela abantu abarongo noma kanjani. Okubi empilweni yakho kuvama ukwenzeka and uzodlula and bazokulimaza abantu and uzofa, and ufica ukuthi ufa uKhuzana kanalwazi nokwazi ukuthi ufe kanjani, ulinyazwe yini, ngenxa zokuthi abantu abanje abavama ukuba nezingilozi ezimbili, ingilozi emnyama nengilozi emhlophe. Ngikusho lokhu ngoba nami ngiyakwazi lokho. Nami ngingasho ukuthi ngikanjalo. It's just that angikakadibani nama attack athi ukuba nginesibhamu ngabe ngiyahamba ngimbulala lo muntu. Angikakadibani nalo hlobo lama attack, but I know ukuthi ikhona leyo potential kimi ethi uma ngingathiwa ngimpintshelwe ekhoneni ngiyalinyazwa, ingilozi yami ebumnyama ingavela kubonakala ukuthi ingivikela kanjani ekutheni lokhu ubuthi uzama ukwenza kumina kwenzeke kuwe. Mfoka Khuba angimchazi kanje ngoba ngithi ngizama ukuzincengela noma ngiyamsaba. Ngimchaza kanje ngoba okuningi akayikho ngiyakwazi, ngoba nami okuningi ngiyikho. Angiyiqhathanisi naye futhi angiyifanisi naye, kodwa nginendlela yokwazi ukubona izinto eziningi abantu abangakwazi ukuyibona, and angikwazi ukuthi ngingathiwa ngiyazincengela kuye noma ngiyamsaba, ingakho ngikhuluma kanje ngayo. Ingilozi yami nje, mina ngikwenzele isibonelo, ingilozi yami mina ingivumeli ukuthi ngizincengele komunye umfana noma komunye umuntu, futhi ayingivumeli ukuthi ngisabe omunye umuntu, kodwa ingilozi yami iyakuvumela ukuthi ngikuhloniphe regardless ukuthi umncane noma umdala kunami. Futhi ingilozi yami iphila kangcono, noma mina ngiphila kangcono uma unento yokucabanga ukuthi umkhulu kunami. So iyaku-enjoy ingilozi yami ukuthi ngibe mncane lapho bebakhulu khona, ngiphila kahle kabi. Yabona nje manje ngibona ukuthi nibakhulu kunami, ngiphila kahle, ngiba happy. So ngaleyo ndlela kungenza ukuthi ngingabi nawo umona nomunye umuntu, inhliziyo yami iyavuleleka. Omunye umuntu aza kuthathe njengehaba engathi ngiyazenzisa, kanti angizenzisi, la ngiphila kahle khona kangcono, which is same stories uKhuzana. UKhuzana umfica ukuthi unokuphila nabantu engingasamele ukuthi ngabe uphila nabo, because ingilozi yakhe iyaku-enjoya ukuthi izizwe incane lapho abantu bezizwa bebakhulu ngaye, yabo. So angikwazi ke nami ukuzincengela kuye ngenxa zokuthi in as much as ngimhlonipha, kodwa angikufeel ukuthi manje sekumele ngimsabe or sekumele ngizincengele. Ayikho into mina la emhlabeni engithi, hey, usibanibani, hey, kufanele ngikhosozele kuye ukwenzela ukuthi ngikwazi ukuphila. It's because ngitrusta ingilozi yami, ngiyayazi ingilozi yami ukuthi ingakanani, inkulu kangakanani. Kho ke unokufica abafana abancane abangangilami nokungilama beyitshela ukuthi singontanga, abanye beze beyitshela ukuthi badala kunami. Le ngixoxa ezihlaya, ngixoxi as ukuthi mhlambe ngizama ukukhanda izitha noma ngizama ukuthrow ama shades ku Papa G. UPapa G saficana lapha emngcwabeni kube kwaSicebi, after isiphithiphithi nje sokungibona ukuthi hayibo, ngikwazi ukwenza zonke lezi zinto lezi, ngikwazi ukuphatha uhlelo, ngikwazi ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi, kukhona konke lokhuya. Umuntu owaba nehlo lokwazi ukungibona ukuthi nginaleli ikhono eKZN yonke uyedwa, uyena uKhuzani. UKhuzani asikaze sasondelana kakhulu ukuthi size sibe amabhadi bhadi, but uyena umuntu owakwazi ukubona into engiyiyo, and yena ukuthi ayibone into engiyiyo akumthathanga isikhathi, and kungamthathanga isikhathi singawona amabhadi bhadi, wakwazi ukungibiza kushada inkosi yakaMpungose ukuthi ngizophatha uhlelo, uhlelo lomshado wenkosi yakaMpungose, enabo abangani abaningi abahlukahlukene abasondelene naye abawo MC. Waphinda wangibiza kwi media briefing yakhe. So kuthatha umuntu ospecial ukwazi ukubona ukuthi lo muntu mkhulu akayona, and uhleze ngitshela ukuthi mkhaya umkhulu, but ke akayena umngani wami and asiphili ngalendlela le mhlawumbe ukuthi njengamanje singobhadi bhadi, kodwa futhi ingilozi yakhe iyakwazi ukuthi imtshele ukuthi lo mbhemu lona ongabe wena ungamkhulu nakhuba kunaye, kodwa unento enkulu akayiphathisiwe. So uPapa G ke After uMsweli, ubaba uMsweli, nokuphatha inhlelo, njengoba kade kudlula uSicebi noGupta, so uPapa G can realize ukuthi, hayibo ndoda, yazi wena kahle kahle awukho kahle kahle enkondlweni kakhulu. Wena kufanele ngabe ulokhuzana uphatha inhlelo, wenza ukuthi nokuthi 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 nokuthi. And ngaleso sikhathi leso, it's like can discover, it's like ikhane ebona lento le and uzibone kwi-position ukuthi manje usuperior, yabona, ngazi ukuthi kunento entsha akayitholile ngami. Ngaleso sikhathi leso ngihleli ngiyambuka, ngimbuka ngizehlisile, kungakhona ukuthi ngizehlisa ngamabomu, but ingilozi yami iyangivumela ukuthi ngizehlise, ngimlalele. And yena ucabanga ukuthi ubona i-potential ngami, mina i-potential ebekungayazi ngami, and ngaku-enjoya lokho. At the same time ngaba nento ukuthi ukhuluma kanje ngenxa zokuthi emqondweni wakhe ubona ukuthi engangisiza, ngathi ungidiscoverile, engazuthi njobe ehlela imicimbi sometimes engake ngiphathe. And yena ngaleyo moment ubengidiscover, it's like ubengidiscover and ebona lo mfanyana omncane, ingilozi yami kinjalo. So that's why ngikwazi ukuchaza uKhuzani, because somehow sinalezo ngilozi, siyakwazi ukuphila, siphile nomuntu ecabanga ukuthi mkhulu, kanti ngimkhulu kakhulu, mhlambe 10 times yena. It's just that ngiphila kangcono mayazi ukuthi mkhulu kunami. So uKhuzani ke ushawa abantu abancane, abantu abancane, and athule angasho lutho, bemshaya, bemshaya, bemshaya. The moment evukelwa uyabalimaza, and mayibalimaza mase kwenzakalani? Mase kuthiwa hayi, bengazamshaya kangaka, hayi, usefuna ukubukwa, unehaba. So mfokaKhuba, mfowethu, ezinye zezinto lezo obhekene nazo awukwazi ukuyishintsha ngoba zikuwe. So noma ngabe omunye umuntu enga-advise, bakhona o-advisor, u-advisor u-advisor hayi ngoba ephiwa amandla obuhlakani okudlula wena, u-advisor because yena akekho ezibeni obhukuda kusona, ungaphandle, ubukela engaphandle. So isizathu sokuthi ke yena ebukele ngaphandle, it's because angeke kwazi ukufika la wena ofike khona ngokubhukuda. So ukwazi kuphela ukukhuluma emi ngaphandle, enga buzwa ubunzima bamanzi. Wena umuntu owazi ubunzima bamanzi, for the fact ukuthi uphakathi, which means unamandla okuno advisor. So sometimes unokuyithatha advice, kodwa sometimes futhi ubheka ukuthatha advice yomuntu onga understand ukuthi ukuba umhlambi noma ukuba inhlambi kunjani. So umuntu engakwazi ukubhukuda, for the fact ukuthi anikho in the same position, anibhukude endaweni eyodwa, so angeke understand amandla owaphiwe nento oyiphathisiwe ukuthi ingakanani, yabo. So mhlambe abanye bazothi ukusiza, abanye bazothi ezintweni zokusiza, phuma kubo kwaSicebi, phuma ezintweni ezithinta isitezi sikaSicebi. Uma uNkulunkulu bephathise wena ukuthi lento ithwale kuze kube sekugcineni, ithwale ingane yakwethu nezinhlamba zakhona kuze kuyofika ekugcineni. And okugcina engifisa ukukuveza, nomuntu ovelayo kuthiwa uwumndeni, eqinisweni akayena umndeni, akayena umndeni, yibongo ezifanayo. It's just that wasondela, esondezwa ukuthanda umsebenzi womfana, waphinde wamsiza financial nangezinye izinto ade emsiza ngazo, kodwa lokho akumenzi umndeni. Uma esedlulile lo akade esondele ngaye ekhaya, akasesiyena ngempela kumndeni. So kusengafanele ukuthi wena uzwe inkulumo kuphela engabe iqhamuka emndenini kaSicebi. Umndeni kaSicebi izingane zakhe uSicebi nomfazi wakhe. Ngiyaphela lapho.